Amen. Kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makaningcwelise ngokupheleleyo ulondolozwe umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi nacala ekufikeni kweNkosi uJesu Kristu. Diana ngisayezweni esokhuluma ngalo namhlanje. Kodwa inhliziyo yami uma ngikhulekela lenkonzo kuvela leli lizwi ukuthi sesambe kangaka phefumulo yethu nemzimba yethu uNkulunkulu makasingcwelise ngokupheleleyo. Amen bazalwane. Angiphinde le verse khona ngizakudlula. Ngepha uNkulunkulu wokuthula. Wona uNkulunkulu bazalwane wokuthula. Okushuthi la kunomsindo khona uNkulunkulu bazalwane unjani? Nokuthula. Yena uqobo makaningcwelise. Hey. Ngokupheleleyo kulondolozwe umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi nacala ekufikeni kweNkosi. Amen. Amen. Yena uqobo makasingcwelise bazalwane. Awungangcweliswa ubaba uphungula. Kodwa uNkulunkulu wenu yena uqobo makaningcwelise bazalwane. Angcwelise nemphefumulo yethu. Angcwelise nemzimba yethu bazalwane. Nokucabanga kwethu kube ngcwele. Ukuze kuthi mayebuya uJesu ezekithi. Noma nje mayefika ezohlala eduze nawe. Kungabi bikho ozoyisola noma kuzosolakala ukuthi wena awufanelekile ukuhlala naye ngoba awukho ngcwele. Amen bazalwane. Yisu nje lesiyadlula. Kodwa sikwazi ukudlula bazalwane. Singayiqondi ukuthi sikuphi thina la. Ubani osicwelisile. Mhlawumbe ingoma besivuma sabona ukuthi sesingcwele. Mhlawumbe indlela eshumayele ngayo bazalwane sabona ukuthi sesingcwele. Kodwa umbhali namhlanje bazalwane kusekhona lokho nokuqoba kahle kwethu asikho ngcwele bazalwane. Kodwa into ezosenza sibe ngcwele uNkulunkulu uqobo. Ngoba noJesu bazalwane akakwazi ukusenza sibe ngcwele. Kodwa ukuze sibe ngcwele kumele simukele uNkulunkulu asenze sibe ngcwele. Hayi phungula. Ukuze athi uJesu mayefika noma thina masiyohlangana noJesu sifika singcwele. Amen bazalwane. Amen. Uthembekile yena onbizayo. Uyakwenza futhi bazalwane. Sikhulekeleni khonzani kubazalwane bonke ngokwanga okungcwele. Amen bazalwane. Amen. Thembekile onbizayo. Amen bazalwane. Amen. Siyezwini bazalwane. Thembekile bazalwane onjani? Onbizayo. Khulekelani nikhonze kubo bonke abazalwane nangane ngokungcwele. Amen bazalwane.
Musa wenkosi yethu Jesu Kristu mawube nani. Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen. Izwi leli esidlula ngalo siyezweni. Kisama nje bazalwane ukuthi asambeni sonke. Siyezwini lenkosi. Ngoba masingenayo uNkulunkulu asulizwe. Amen bazalwane. Masingenayo uNkulunkulu bazalwane sokwenze njani? Asizulizwa izwi. Noma sifanele sibe ngcwele singcweliswe asukwazi bazalwane ukulizwa izwi. Ngoba abanye bazi ukuthi bangcwele ngoba kunomfundisi wabo. Hey. Maye ngekho wazi ukuthi akekho ngcwele. Ngiyangezwe indodana ikhuleka bazalwane. Ikhuluma ngokuhleba imema uNkulunkulu. Ikhuluma ngeenkinga zethu imema uNkulunkulu esinazo. Kanti ngesonto edlule ngeke ngezwe kwenye inkonzo beshumayela abaholi bami bekhuluma ngokholo. Hey. Sikule nkonzo namhlanje bazalwane uthi obhalayo akube uNkulunkulu uqobo ozosenza sibe ngcwele. Amen. Amen. Ngoba uJesu mayefika ufuna ukusifika senjani bazalwane? Singcwele. Hey. Amen. Amen. Lento yami ngithi awukwazi bazalwane ukuba muhle kuJesu uhloniphe kakhulu kuJesu kodwa ungahloniphi bazalwane kuphi kubaholi. Ngoba phela uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Kodwa uthobhalayo wena yenziwa uNkulunkulu uqobo ukuthi ube ngcwele ukuze makufika uJesu akufice ungcwele. Amen. Amen. Siqhubekeni ngeke ngakhuluma ngemessage. Yeah. Ngiyocela uzongifundela mphathi ohlelo. Ungilungiselele izwi lapha kumaHebheru. kumaHebheru 12. Ivesi lokuqala ivesi lesithathu. Uqala lesibili lesithathu. Ngeke ngakhuluma ngemessage bazalwane. Ngathi kuyenzeka uthunyelwe imessage. Namhla Nkosi siyamangala uma sibheke emuva wena sibukele lento yemessage. Bendlula la kwabaseThesalonika bazalwane. Ngizama ukuvula indlela ukuze sifike. Sizama nje ukususa izinto ezisendlebeni zakho ezenza ukuthi nomuzwa uzwe namadlebe kamoya. Kodwa ungezwa ngendlebe zenyama. Sona manje sizama ukususa lezinto ezivimbile ezenza ukuthi noma sekushiyela kangaka ezweni laseDrikopisi leminyaka yonke ukholwa kodwa umehluka ukho. Lento yemessage labazalwane engikhuluma ngayo namhlanje. Kuyenzeka bobaba uthumela uWhatsApp kumuntu uphuthuma mhlambe kunento ezomsiza kodwa ngenxa yokuthi idatha kanalo bazalwane egcina ngasizakele ngoba le message uzayivule uWhatsApp bebese ukuthi abe nedatha kuze mayingena ayibone. Ngikhuluma ngesimanje manje. Amen. Ngento yamanje bazalwane. Ngeke ngakhuluma ngemessage la kugcwala khona space kuthiwe delete kuze kungene imessage. Amen bazalwane. Amen. Ngifuna ukuthi sezwi mhlamba abanye kudinga bethenga amadatha. Yeah. Ukuze imessage izongena kwi. Mhlamba abanye
Kudinge badelete ama-message. Nabasabeke bawathola. Ngoba sihamba nabantu nabangamkholwa uJesu ukuthi ukhona. Amen bazalwane. Amen. Izifo ezisiphethe kodwa siyezwini manje ngiyafisa bazalwane ukuthi sidelete lokho esike sakuthola. Nalokho kungavimba ukuthi kube khona esikutholayo okuzakusiza. Isikhathi engisiphiwe ngizozama ukunciphisa MC ukuze nabanye bezokwazi ukudlulisa umlayezo nami ngisizakale ngoba nami bazalwane hayi ngoba ngisizakele kodwa ngiyancenga nje ukuthi inkosi ngelinye ilanga ingisize. Funda Hebrew chapter 12 verse 1 to 3. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka ufakazi elithadileyo. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubebezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi ukukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngasokunene sesitalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Verse number 3. Yebo mqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka izulu ukuze lingakhathali liphele amandla emphefumulweni yini. Amen. Uhlobo sinomhlobo Jesu loluthando.
uyathandana ukuza kuye ngoba wethembekile osibiza kodwa ingabe uyathandani ukuza. Haleluya. Uyathandana ukuza umbuzo nobazalwane madodana enkonzweni yamadodana niyathandana ukuza ngoba ukhona nibizayo kodwa kanibizele bumnyameni wathembekile lolo nibizayo wayintombi wathembekile weba umama lonibizile wathembekile weba umama lonbizayo wathembekile kodwa niyathandani ukuza. Niyathandani bazalwane ukuza noma nitshela ukuthi sengifikile. Amen. Sabona bazalwane abathi mabehleli babona ukuthi sebefikile kodwa namhlanje kuthi nje ngifake nombuzo wokuthi uyathandana ukuza. Uyathandana ukuza. Mhlawumbe inkinga noma kushungeka ebranchini yakho uphuma ungazweli utho ngoba uthanda ukuza kodwa kule nkonzo bazalwane engathi uNkulunkulu kungakhuluma yena kungakhulumi thina kodwa uNkulunkulu akhulume nomuntu ngamunye kube ngathi umuntu yamuza uNkulunkulu embuza ukuthi uyathandana ukuza. Amen bazalwane. Balandaweni yangakithi eNatal kunento ebizwa Black Friday. Angazi noma ikhona ndaba sapha. Kunento ebizwa Black Friday okulesihlanu lolu oluba kawodwa enyakeni kodwa bazalwane balibiza ngokuthi lesihlanu njani bazalwane olumnyama. Kanjenga baba ngihlale phansi. Ngicela uphinde ungithikele ngihlale phansi. Ulesihlanu lengikhuluma ngalo. Nalo nathi silefu elingaka la ufakazi elithihaphileyo. Masilahle konke okusindayo lesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiseleyo. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo
wathwala isiphambano angalinaki ihlaso wahlala ngesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Yebo mqondeni yena wakhuthazela iphikwa kangaka izoni ukuze lingakhathali niphele amandla emphefumulweni yenu. Eka mamphungula Shumayela ngihlale phansi. ukubandezela nokubandezela ey'nhliziyweni zethu sizwe wena Jehova ukhulumisana ney'mpilo zethu nangalesi sikhathi-ke Nkosi sibiza wena ukuba wenzeke umsebenzi wakho asifise uNkulunkulu wethu eyingcwele ukuba sifele Nkosi ekubukameni ngenxa yokuswela ulwazi khulumisana ney'mpilo zethu ngegama likaJesu. Amen. Amen. Ngakho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo fakazi elisaqile. Amen bazalwane. Amen. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumisuleyo. Amen. Njengalokhu sinefu elingaka lofakazi elisihaqile, nawe unofakazi abahaqile. Yini ufakazi bazalwane? Ngesingisi bathi witness. Sinabantu abasihaqile bazalwane ababuka ukwenza kwethu nesamba nabo abanye befakaza befunga beqinisekisa ukuthi ukukholwa kwalomuntu kuzophela. Ngoba sihamba endleleni kunabantu abangathandi bazalwane sifike ezweni lesethembiso. Kodwa khumbula-ke bazalwane, nangu umbhali manje uthi asilahleni konke lokho okusindayo. Ngoba phela bazalwane zikhona izinto ezisindayo efanele siyilahle, ngoba khona abafakazayo ukuthi lona akakholwa, ngoba siyambona usasindwa into ethile. Na uyakwazi ukukusinda. Amen bazalwane. Na uyakwazi ukukusinda. Kama na ukuhleba kuyakusinda. Umama onjani lona ohlebayo uyasindwa bazalwane. Kama usindwa isono sokweba uyantshontsha nasemsebenzini nasekhaya uyantshontsha uyasindwa. Nami nokwami bazalwane okungisindayo. Kama ngithanda lesikhundla ntakamandindiza ngibona ubaba singamfanele sifanele mina ngiyasindwa bazalwane. Kodwa uthi umbhali lahlani konke okunisindayo. Khumbula phela ngelinye ilanga uke wayikhuluma le ndaba wathi wenina nonke engikhathele nelisindayo lethani ngimi into zenu zakumthwalela. Namanje nje masongena kule ncwadi uthi obhalayo wethembekile osibizayo. Nabuka manje esethi nawe uyasindwa, kodwa lo mtshalo wehlise. Yena wethembekile ukuthi uma uhlisa ngeqiniso awuzobuyela kuwo.
ngoba nginesiqubu sofakazi esibuka ukunyathela kwethu ukuthi ngabe senza kahle. Amen basana. Ngifuna ukuhlala phansi. Ngifuna ukuhlala phansi. Angahle namavesi. Nawe kodwa yasindwa. Okusinda. Amen basana. Uyakwazi nawe ebandleni lakho nasekhaya lakho. Kodwa indaba iqala ebandleni. Futhi ayiqala ekhaya. Kodwa iqala kuwe. Ngoba kuze kube sekhaya ukhona wena ozothi kusekhaya. Nasebandleni usuthi kusebandleni kukhona wena ohambe wayinikele ebandleni. Kodwa uyakwazi ukusinda. Amen basana. Khona abantu abashiwe izihlobo zabo. Abadluli basana nabamukeli. Bathi ithakathiwe. Bayasindwa labo ba. Nasemabandleni madodana. Amabandla eyinkinga. Ngoba wadlula intweni yesindwa. Nabahola amabandla bayesindwa. Abakwazi ukubona impi kaSathane nempi yomuntu nje. Ukuthi la uNkulunkulu osebenza la uSathane osebenza. Uthola abantu abasezwana ebandleni, omama basezwani, intombi ayisezwani, bobaba basezwani, bahluleka nje ukwehlukanisa. Bayesindwa basana. Asizeni uNkulunkulu othembekile osibiza. Sizoshiya inkathazo zethu wethembekile bomama bami osibiza. Mhlambe slayindini nje niyabhekisisana nesindwa basana. Yonke into engiyithandayo ngeke ngayincoma ukubona imbala ehlukahlukene. Ikhuluma ngoNkulunkulu yedwa. Ngoba abanye abantu masebekhuluma ivangeli kube ngathi uNkulunkulu abamkhonzayo akakhonzwa abanye abantu. Amen basana. Amen. Bethiwa vele ngizokhuluma. Beshonga ukuthi ngizoshumayela bazalwane. Bethiwa ngizokhuluma. Amen. Amen. Ngiyafisa ukududuza kubazalwane abalimele. Noma ngabe kuthi ulimele ngayiphi indlela emphefumulweni. Ngoba sihamba nabantu abalimele. Sophuma kule nkonzo bazalwane. Bengazazi noma bayathandana ukuza. Ulothembekile. Sindlule nabo. Siya ku-Good Friday. Baphinde bebuye belimele. Kodwa ngifuna ukuthi bazalwane lana limala khona. Ngiyabaxoxela abanilimazi. Asidluleni bazalwane. Kuze uthi mayefika uJesu afike impela imizimba yethu nemphefumulo yethu ingcwesile. Ngoba sofika la sifuna ukuya khona masingekho ngcwele. Asizuthini obhalana. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekele wathwala isiphambano engalinaki ihlazo. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Ake ngime la. Bese ngiyaphansi. Amen bazalwane. Amen. Sibheka uJesu. Sibheka uJesu bazalwane. Amen. Sakwenzekile lesi siqubu sikhona. Hayi manje. Moya wami uthi yebo. Uthi yebo. Uthi yebo. Uthi yebo.
noma ufakazi bekhona bathi mbhekeni ubhokisi icathulo esidabukile bese shumayela kangaka necathulo elidabukile kodwa sibhekaphi bazalwane uthi yebo ubonakala kungangifanele nawo wakho ubonakala ngathi uphakeme noma kubonakala ngathi uyazenzisa noma kubonakala ngathi ufuna ukubuka kodwa sibhekaphi bazalwane ngathi lo Jesu esibheke kuye uphezulu noma bekhona abasemaceleni asibananga bazalwane noma sibabona sibheke phezulu unomphelelisi noma waqalisa ophelesayo ngobani abantu esihamba nabo zohlukana endleleni kodwa kubizwa ukuthi umuntu ofuna ukuya khona abheke phezulu akhuleke bethi bembeka amabala bethi lo nyaka ngeke uphele khona kodwa abheke phezulu bathi akazwakale bandleni uma eshumayela kodwa abheke phezulu uyabhimba bayahlabelela kodwa abheke phezulu ngoba isiquku sikhona sosiphazamisa abazali kodwa kubizwa ukuthi thina hayi madoda asibhekeni phezulu atobhalayo ngiphakamisela amehlami ey'ntabeni nawo usizo lami luvela khona asibhekeni phezulu Sofika isikhathi nasingazukwazi khona ukuphendula intamo sibheke phezulu mhlawumbe nawe ezweni lakini bakhona abaziyo omakhelwane abahaqwa yinto bazalwane bacabanga baze wa-over namhlanje bahleli phansi bashawa yitroki abakwazi ukuhamba ngoba ke babheka emaceleni babheka iqanda kufunakala abantu abazobheka phezulu nangu ku-Black Friday basala sengiyaphansi usuku lolu olufika ngawodwa asinaki ihlazo basala kodwa sithwele nje isiphambano asinaki ihlazo noma mahlalelo sithwele isiphambano akalibheki ihlazo uJesu kodwa uthwele isiphambano ubheke phezulu ubheke phambili uBlack Friday bazalwane ngizokhuluma ngawo sengiyaphansi ngifuna noma ususekhaya kini la uyakhona uyicabanga lento Black Friday yonke inkulumo esengiyikhulumile ngizoyigoqa ngo-Black Friday bazalwane amen noma usubiziwe usuhamba impela usuya ezulwini kodwa ngifuna uyicabange lento
ngoba sithina sonke abazalwane sawuqeda unyaka ngoba uNkulunkulu uthe ekhaya abanjani unezindlu eziningi kodwa ngifuna noma ubizwa uyikhumbule lenkonzo esikuyo amen bazalwane noma sikhona ezinye ezidlule kuyizo osayikhumbula kodwa kumkhumbule lo Black Friday kwenziwa njani ke ngo Black Friday bazalwane izinto zisuke zehlisiwe amen yahlabelela le ndodana yathi siyothina empini uma singenawo amen ngithi niyakhumbula ukuthi uJesu ke wathi thulani nangolulwele kodwa manje masingenayo siyofika sithini thina empini siyofika silwe amen amen bazalwane salwane phuma uye empini uma uhlala yebiza kuwe uma bephela abalayo impilo yebiza kuwe ngana ke bazalwane sengiyaphatha ngiyaxolisa MC ukuthi isikhathi ngoba ngiyaxolisa uLesihlanu lolu impahla zehlisiwe ifriji oyiboneka amakhelwana kade u25,000 iBlack Friday manje uyafika kaMakro yehlisiwe noma uyafika kaGemu yehlisiwe seyu10,000 kodwa umakhelwane kade wena uyihayela beyimalini bazalwane beyi25,000 amen nalokho kunye noma umshini okwasha noma inhlobo nempahla kodwa uma kuyiBlack Friday bazalwane njani iyadrop ukuze bazalwane nalo ongenawo amandla oyithandayo lento akwazi ukuyithenga amen angiphinde bazalwane nalo ongenayo imali enough ukuthi bazalwane athenge le fridge noma le stove kodwa uma kuyiBlack Friday uzokwazi ukuyithenga amen sinabazalwane ke abanokukholwa abathi mabekubuka bebone kuthula bazalwane ukuza kuJesu ngokuphelele bebone ngathi kubiza ukuthi bekhokhe o30,000 kuze bekhona namhlanje ngizomemezela ukuthi Black Friday bazalwane baJesu nokukholwa nibona kudayisa namhlanje kwehlisiwe na ungeza uthathe nje mahala ngoba iBlack Friday bazalwane akhokhwa nesente nalezi izinto ezikusindayo ezenza ukuthi ukukholwa kwakho kungapheleli wathembekile uthi asilahle konke wathembekile osibizayo ukuthi uzosisiza ngizothi ke kuyisonto namhlanje ngithi le nkonzo ya Black Friday nawe ebandleni lakho yazazi noma usushumayela uhambe kahle kodwa namhlanje thatha isinqumo sokuza kuJesu ngokuphelele noma usiqoke kahle uyazazi wenzi kahle noma usulona ibandla likulalela uyazazi wenzi kahle kodwa namhlanje Black Friday umahana wathembekile osibizayo uthi asilahle konke nanehlazo singanqeni wathembekile osibizayo awe yesa ekhaya la